Noma umuntu ethuyalwa kodwa lesi sono silobe simlandele ngoba lithi izwi likaNkulunkulu uSathane uyabhonga uzenza ingonyama ufuna ngamdwengula manje bazalana ukudina kudingeka sibe ngabantu abaqwashile abawaziyo amacebo esitha ukuze sibe nokwazi ukuqhubeka endleleni ngoba bazalwane ekhaya ezulwini silindiwe angizothi bazalwane sihlukanile nesono umuntu ahlukane nokujona ahlukane namabhlukwe ahlukane namadlozi ahlukane nayo yonke into kodwa egcineni singaye ezulwini singayibona inkosi ngenxa yalezi zinto ezincane ezithandelayo empilweni yomuntu manje lezi zinto kudingeka ukuthi sidalule kudingeka ukuthi sihlambulule usuku nosuku ngoba lithi iBhayibheli ngaphandle kokungcwele singeyibona inkosi umakoti kumele aqonwe konokho kubuhlungu ukuxolwa kwamakoti kubuhlungu bazalwane inyama ayifuni ukusolwa inyama ayifuni ukushawa kodwa umoya bazalwane wamulambele izwi kaNkulunkulu eliqinisa lingabhubhiyo elithi izwi lenkosi lizadlula konke amazulu nomhlaba kodwa izwi kaNkulunkulu liningi naphakade umakoti kumele aqonwe ngoba bazalwane namhlanje noma kusasa noma ngale kwakusasa noma ngenyanga ezayo noma ngonyaka ozayo noma ngamuphi unyaka kodwa siyadingeka ezulwini ukuyohlala nenkosi kodwa singeyibona inkosi ngaphandle komngcwele ngisho singasindiswa bazalwane ngisho singaya ngamasonto enkonzweni siyohlangana ngisho singadumisa bazalwane ngisho singafakaza bazalwane ngisho singashumayela ngisho singathandaza kodwa ngaphandle kobungcwele inkosi singeyibone umakoti kumele aqonwe ukuze akwazi ukuhlalisana kahle nomyeni wakhe emazulwini ngiyambonga usesekuseni uyangipha amandla okuqhubeka yena uyinkosi ephakeme uyawumangaza umphefumulo wami uJesu yazi bazalwane ngiyabuka inkosi la ingithathe khona ngithi mangibheka nje emuva ngiyamangala ukuthi ukuba uJesu akafika ngempilweni yami angazi bazalwane ukuthi ngabe nginjani mhlawumbe ngabe kade sengaba amathamba amhlophe kodwa ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi wayikhulula impilo yami ekubuthisweni okumangalisayo wayikhulula impilo yami emahlazweni akulelizwe ngiyambonga uJesu bazalwane unamandla uyakwazi ukuyigcina intombi akwazi ukuyigcina insizwa amgcina umama amgcina ubaba uyabuyisela ubusha wonke umntshontsho isikhonyane yena uThixo uyakwazi ukubuyisela ngiyambonga uJesu ekuseni